Liphume ngomnumzane Cyril Ramaphosa iqhubu njengoba iqembu le-DA lithathe isinqumo sokuba ke limvulele icala lokwenza i-national address mhla ka-26 kuJulayi 2024 ekubeni kusele nje 48 hours ukuba ke kuvotwe lapha eMzansi Afrika. Ngiqale ngobingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Mina Production okubingelelayo umnqolisi ufana kaDlomo waphansi le enkandla. Uma ngabe ke uyaqala ufika le channel ngicela ukuthi wenze iqiniso lokuthi uyachofa subscribe, uma uqeda le video ushaya like bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje yenza kwethu njengoba ngubikelile ekseni kuba ke iqembu le-DA selithathe ke isinqumo sokuba ke livulele umnumzane Cyril Ramaphosa icala ngokwenza i-national address mhla ka-26 kuMeyi 2024. Bathi ke ngokomthetho alikho iqembu elivumeleke ukuba libe nerally okanye ke libe lisaba ne-address ebheke kubantu mangabe sekusele 2 days ukuba ke kuvotwe. Kepha ke umnumzane Cyril Ramaphosa bathi ke mabebheke isikhathi akenza ngaso bathi cha waphula ke lo mthetho ongavumelekile na kancane. Iqembu ke le-DA libeke selibala phansi ke izinto abafuna ke ukuthi ke bazenze okanye ke izinto abathi ke bazomjezisa ngakho. Bathi ke umnumzane Cyril Ramaphosa wasebenzisa ke amandla akhe ngesikhathi eswrong. Bathi wasebenzisa nama-resources estate ukuthi ke yena aqhubeke iraria ilakhe ngesikhathi ke ongesona. Umnumzane Cyril Ramaphosa naye ke bebekhona abameli bakhe ke enkantolo bathi cha abameli leya address ayikade ke yenzelwe ukuthi kufisela uMzansi ukuvotwa okuhle, ebonga nethuba bekade ke eliphethe sonke lesikhathi. Wayekhuluma as in we, wayengakhulumi ngokuthi ayi basho kanjalo ke ngesingisi, okusho ukuthi wayengayikhulumeli yena yedwa kepha wayekhulumela ke uMzansi Afrika wonke. Iqembu ke le-DA lichithileke lokho lathi nje cha ayikho ke leyo nto. Abameli ke bakhe ke umnumzane Cyril Ramaphosa babe sebethi ke istate asithathe ke ispeech sakhe ke umnumzane Cyril Ramaphosa sangalelo langa basifunde sonke basibhekisisa ukuthi kukhona yini lapho khona akhombisa khona ukuthi ke uzama ukunxenga abantu ukuthi ke bavotele iqembu le-ANC okanye ke ukuthi bavotele yena. Iqembu ke le-DA libe seliphuma nokuthi ke bafuna ukuthi ahlawulise ngesamba sika 200,000 rands. Okokuqala nje bathi bafuna ke isamba sa 200,000 rands ezike sinxephezelo okanye ke ezifine, bese ukuthi ke okwesibili okusemqoka bathi ke bafuna ukuthi ahlawule ngokuthi iqembu le-ANC lideductelwe okanye ke liphucwe 1% wamavoti ku-national. Iqembu ke le-ANC na ke liyakuphikisa ke lokho okanye ngithi nje abameli bakhe umnumzane Cyril Ramaphosa bayakuphikisa ke lokho. Ngenza kwethu sizolinda ukubona ukuthi ke lolu daba luhamba kanjani, kodwa nje mangizokubuza kuwena ngabe sikhona na isidingo sokuthi ke i-DA iqale lenkiyankiya ngoba phela njengamanje uhulumeni we-JNU usukhona. Uma ngathiwa nje iqembu le-ANC limayinazelwa lo 1% kuningi kakhulu okuzoshintsha ikakhulukazi nje einambeni ke abanazo eParliament. Kodwa ke sizohlala silinde ngabe mhlambe sekwenzeka yona lento eyayikade ke predictwe umnumzane Gethin McKenzie yokuthi ke iqembu le-DA lizothi selingene ku-GNU bese libhekana nomnumzane Cyril Ramaphosa ukuze ke ezokhishwa esikhundleni sokuba umengameli. Asazi, ngicela ukuthi ihlangane la kuma comments ungitshela ukuthi ke wena ucabangani ngalolu daba. Ngabe i-strategy nje se-DA lesi sokugenqa umnumzane Cyril Ramaphosa noma ke kufanele bayenze ngempela lento? Asihlangane kuma comments bese wenza iqiniso lokuthi uyasubscribe, uyalike bese uyakhomenta sidibane kwi-video elandelayo. Ngiyabonga.